Imali yamaqanda iphi wabuza ubaba ngezidakelo imali yamaqanda Hayibo, yini kwenze njani manje? Nasedlamini, hey, umuntu unezitha left, right and center these days. Okay. Kwenzakaleni ngaleya ncwadi? Oh, hayi, nansi khona. Uyisayinile uNgwenya. I-meeting ngumgqibelo. Okay. Hayi. Nami ngizobe ngikhona. Hawu, ngempela. Kwakuhle ukuzwa la. Hey. Kwenze njani madoda? Miyeke Dlamini. Wozala wena sela uthi kubonisa amabele enyoka. Asikho isidingo sokuthi ungibize ngiyeza vele. La umabele enyoka ngizokuncela ngokubhuza. Kwenze njani madoda? Dlamini, lenja le ingizumile ngishaya ngequpha ngequleka ngashaya ngekhanda phansi. Ngavuka ngabo 3 ekseni ngifa amakhasi. So please, ngeke ngidile naye. Hey, Dlamini, iyona lenja le iputshuza indaba yaze yafika kuNgwenya. So bekumele ajeze. Hey, akumina man. Ungwenya utshela ufike lephi? Hey, unamanga wena. Madoda. Ngoba ngiyabona ukuthi amagazi ayashisa. Phusani ikhali phansi. Take ikhali phansi. Ilungiseni ngenqindi uma ukuthi ngiyilungise ngomlomo. Mayo, man. Dr. Bam. Uyinja wena. Futhi ohlezi uyiyo. Dlamini. Ngathi umshaya nyuka eswini. Yes, man. Dlamini. Uyazi mangothinta ngwezo bengizocela ungithinte wena ungizwele wona. Hayi, Bucks. Hayi. Please Dlamini. Saka ma-ice, uzoba right. imali yamaqanda iphi wabuza ubaba ngezidakelo imali yamaqanda iphi Hey sis, wabuza ubaba do you think ngi-lesbian? Mntase, mina ngiyakuthanda noma ngabe uyiyona. Oh, Thixo. Na ucabanga ukuthi ngiyona? No, awu. But if uyiyona, anginankinga. And why indaba ungibuza yonke lento? Maxwell. Yazi abantu babethi nguwethu ngokuba umngani nawe. Mina ngithi mhlawumbe bangamafobi. Bangamaphobia. Yeah. Kangithi bangibuka uyethu ngoba ngumngani nelesbian. Sibuyela kulento futhi. Man. Sengiyazi why bebethi ngiwethu. Khona kuyedwa ukuthi ngimdala ngizwane nengane yentombazane. Mina angazi ukuthi intombazane. Kanti yenzeni namhlanje? Kuqala iphara la ngifaka umuntu emlomeni, ngizama ukuphuca igwenya. Now this. Hlelo. Mina ngaba umngani nawe cause ngangifuna uEmma since wayesingile. But after kuhlulekeni ukuthola uEmma, ngasale sengoba umngani wakho nje ngoba ngithi uyilesbian. Okay, Maxwell. Manje uthi akwenzakaleni? Hlelo mfethu ngisaba umngani nawe. Kwenze njani pho manje? Awu, gejeka indlela. Ngangena esikhotheni. So bengithi ngizoma la uzohambe bese ngiyaphuma.
Ukanti hayi mntasi ungamnaki uMaxwell. If awuyona awuyona, if uyiyona akunankinga uzokusupport mina. Kanti why ulibela uthi uzongisupport engazi ukuthi ngiyiqembu lebhola? Angiyona. Oh, okay. Okay. Just know if udinga anything ngikhona. Sacela ngizama 50 rand. Oh, no. Mntasi, if udinga anything wami, awuyifaki imali. Imali ayiyona anything. Kulungeleke. Bye. Ihewe liphuzeke emamameni madoda. Ngiyazi ukuthi wena no Bucks nihlangene ngami. Nithi mina otshela ungwenye iplan. Hayibo. Mzala siyakwazi. Awungingisi uzobona ngisazokushaya nawe. Hey, wamatata. Ubu Bucks. Hayi ngapha madoda. Oh, hayi ningabe niqhubeka nikhuluma ngizonizwa. Bathe onesi angingasheshi ngoba azoqhuma. Hayi, woza sokulinda. Yambona lo? Nawe you are next sango messenger. Uthi uzongibamba ubudoda bami uphule. Hey, musu ngisanganela wena ngithi I will break you. Kephi? Ufike ungakhomba uBucks wathi uthi I'm next. Waqeda lapho wenza isayini yokuphula uzophulana. Hey madoda, manini man. Anime. Hayi no Dlamini, mina ngifili safe la. Size kwi meeting noma size kwi 50 shades of nonsense. Maheo. Ngiyaxolela mfowethu. Hayi, Bucks, mhlawumbe ungangixoleli khona ngizokuphinda kushaya. Hey madoda anime man. Anikamini. Ngiza neindaba ezimbi la madoda. uDoni ititle ulitholile. Umhlaba owakubo ngempela. Hawu Nkosi yami kodwa ngizokwenza njani ngesitolo sami? Mina ngizohlala phi madoda? Sizoyithini lento Dlamini? Hayi, angazi. Kodwa ke engikutholile nengikuzwa emoyeni kaDon ukuthi akekho kahle kahle la enkingeni nani. Anibona abantu anenkinga nabo. Umuntu anenkinga naye ungwe. Hayi. Yawo nje kube ngavela ngathatha le mali ngayi-investa kunolo ngithenga nama site. Uinvest 5000 kephi kanjani? Nobani? So Dlamini if uDoni ethatha ama site akhe back, uthi ungwenya kuzomela asibuyisele imali zethu. Hey. Angazi ke lapho. Lokho kuphakathi kwenu noDon noNgwe. Dlamini maye ngeke ngempela mfethu ukwazi ukusisiza. Angisho ukuthi ngiyakhononda Dlamini, but ubuthe uyaphuma kulento. Why usubuya manje? Into engenza ngibuye Mayo ukuthi uma lento ingalungiswa ngendlela ekufanele ilungiswe ngayo kuzongonakala into eziningi. Maningi abantu abangalimala. No, this can't continue. Am I left you again? Huh? No, it's Odoo. I use it every day. It helps run the business, but I've never actually gone to Odoo Experience. I've watched Odoo Experience on people's timeline, videos, pictures. I've listened to people come back acting like they just returned from a magical kingdom. Okay. Then go mfethu. Go where? To Belgium? Have you seen the flight prices? Odoo Experience Africa 2026. Kenya, Nairobi. For real? I mean, yeah, for real.
I should go to Kenya, Nairobi. You didn't know, eh? Hey, phela ungacabanga ukuthi ungcono kunami, my dog. I chill, dog. Chill. So this is the first ever audio experience in Africa. The event that normally happens in Belgium is finally coming to Africa. Now I understand why people are excited. Live products, demos, workshops, training sessions, masterclasses, new audio features, and even solutions built and localized for African businesses. Real companies show how they use audio every day. Developers, partners, entrepreneurs, business leaders, all in one place. And it's not just theory. You actually get to see audio working in real business environments. There'll be networking, exhibitions, games, entertainment, and live performances too. Oh, the basic pass is free. But if you want the full experience, the premium pass, it's where it's at. The 2-day all access, catering included, access to the after party. And if you are a CEO, there's also a CEO pass with exclusive access and a private luncheon. And for people who want deeper practical learning, there are industry-focused masterclasses too. Yeah, that's what I'm talking about. If you are already using audio or thinking about using audio or just curious about how businesses use technology to grow, this is your chance. Use the link in the description. Get your tickets early, secure your spots, and join us at Audio Experience Africa 2026 in Nairobi, Kenya. The first audio experience ever hosted in Africa. This isn't just another tech event. It's audio experience, and this time, it's coming to us. Hello, ngikuzodaka amabhesika lona anikhokufushane nefoni ngicela ufone later please. Hello Zodwa. Ungwenya lo. Sengithola inamba entsha. Ngicela bandla ungayiblock ke nalena. My friend uthi asemphelela ama SIM card. Okay, love you, bye. No, I mean ulungile, bye. Umthetho wakho impilo lo iphilayo emasisweni. Malume, angiyiluko ukipita. Ngiyospend night eyi1. Akaphele nesonto nibuyelele. Usuyolala kamfana. Sekuphi isidima sakho? Hayi. Uyingane kanyongo ngempela wena. Hayi, wemalume ungangifanisi mina noma. Futhi wena umuntu okugcina ke nje ungakhuluma ngesidima. After kunyonyobela intombi kamnganakho. Uyithatha blonde. Ngizonibona kusasa. Ungitshelele uhlelo omevuka ebuthongweni ukuthi ngimshiyele R50 ngaphansi kwendwangu ngetafula. Hayi. Oy. Avuka uhlelo lonkosi madoda. Avuka iplan enqanaba. Hey. Sup Uncle Croc? Hlelo Nkosi, kanti unjani? Ngikudonse ngamadlebe ukuthi ungayithi vu indaba kaZodwa. Mamalume, angikazi ngithi vu. Uyithatha phi? Oh. Okay, ngiyithe vu kancane kodwa. Come on malume, silala ndawonye siyabhoreka ebusuku. Bengithi ngizokusurprise ngo R50. Ngithi uyingane right. Kodwa ngiyabona ukuthi hayi. Uyingane wrong, ngiyothatha back u R50 wami. Malume. I'm sorry, how? Sure, hello. Hey. Kade ngimile lapha. Uma ngimbonile eZolando Emma bayohlala ndawonye. Ungabe ubuka ngathi unendawo entsha yokuhlala. Uma akekho ngakuthina kulento. Bucks kanti awudeli brother. Noma mhlawumbe ufuna umahewa wakhipha athosa kuletholana ngetray. Hayi Bucks. Mama eshali. Ukulimala nje kancane. Sekwakhulunywa kanje neBucks with 2 knives.
Ashiye ho ho ho. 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 Ashiye ho. Ashiye ho ho ho. Hey Maxwell, uDlamini ngimfice eqhuma. Hayi. Ngiyasaba usuku namhlanje ndoda. uDlamini kwaba sengathi lento uyithatha serious ukudlula thina manje. Hayi, kushuthi kuphi? Man, manje wena awunayo intelezi nathi sigquma. No. Bucks, ngisangoma mina ngiyona inyanga. Manje awunazo noma izihlungu zenyoka umuntu akhothe. Izihlungu zenyoka. Uzosenzani izihlungu zenyoka? Kanti ufuna ukuyobaluma nodona? Mana mani, awukahle Maxwell. Hey, man. Uphi yena uMahewu? Kwangathi sistress sodwa. Hey, angimazi. Lo ngamgcina 3 days ago sine meeting la kaDlamini. Nasemjondo lakhe kuEmt. Hayibo. Hey, impilo imnandi mani phila nibabili bengekho ndaba bazomosha into Bathathe Mr CEO wena man. Okay, John. Splendid. Hey boss, bone. Sasha splendid ekuseni kanje. We're calls, baby. We're calls. So, what are we indulging ourselves with this fine morning? Hayi, hey wesibone uzongiyeka ke ngeingisi zasema office. You working from home, you're not working at home. Happy. Ooh, baby. Into engikuphathele yona izolo, mana. Ngangitshela ngeFriday yange-26 sonke umuntu uholile. Tshela ngama-zap. Baby kodwa yini lena madoda? Mana baby, ngikuphathele nawe yakho. Me baby, qoqa. Whoa. Babe, hamba uqoke le toilet. Sure, James. Sesihlangene bhuti kuphi? Ave meeting ngo2. Besithe sohlangana la kwami nje before i-meeting. We, mina sengikhohliwe. Senengisendele iVN brief. Kulungile ke bye. Baby, phuma phela. Ngicela ngamaze. Zap. Ungasitshela ke zap. Manje uMahewu akezi. Hey, kubukeka kanjalo. Ngithema ngikhuluma naye ngithi akeze. Wathi angimenzele ivoice note ye-meeting ngimsendele. Hey, weDlamini. Ubucks uthi ubuqhuma. Awusinike phela lento lazathi uqhuma ngayo nathi sishaya. Ngibone ngiqhuma. Kephi? Nini ngasikhatsini? Sanibona weDlamini. Aw, ya mnumzane. Aw. Iyona ndlela engibikelelwa ngayo le. I'm sorry. I'm so sorry. Mhlambe manje uthule brazo. Uwedwa namhlanje bhuti. Okwamanje. Bengisacela sikhulume eceleni Dlamini.
Maxwell, ngiyaye understand yokuthuka. Kodwa usungaze usuze kathathu pho. Ya, we madoda. Isko 1-0. Mega safika 3. Ngiyashaya. Bengicela ukubuza bhuti, njengoba kuwunili kumina ku1 ngakuyena, mangabe sifika ku3 kuzokwenzakalani ushaya sobabili noma ushaya naye? Wena ucabanga kanjani? Angazi bengifisa ukuzwa kuyena ibhodi. Ncase inkinga ngiba namalimi mangithuka kakhulu. Unamalimi lo uma ngabe thuka kakhulu? Hayi, ngiqala namhlanje ukuzwa lokho Nkosi yami. Iscore 1-1. Kodwa Nkosi yami. Yazi, kuthi angingayi kwakuya kuleyo meeting. Hawu, babe, awusanandaba nesite? Baby, ngisho nginganendaba ngize ngithweke. uDoni une-title deed. So umhlaba wakhe kufanele simbuyisele. Kodwa phela mhlambe bazothatha isinqumo esizoni favor nami. Hey, angiboni. But sengizoya nje ngoba ngihlonipha umthetho wekhansela. Man, uthe noma ungaba nendaba uzuthweke. Uba nendaba kanjani uzuthweke? Ay, mana No, ngikhombisa uthweka kanjani with K. Ngiyavula lo mhlangano. Siyazala sonke la. Asikho isidingo sokwenza ama introduction. Dlamini bengicela lo mhlangano sovule ngomthandazo. Sicele iprotection nosombululo kumdalo weinsuku. Noma kungathandazwa. Meke uwabheka. Ngiyakinga. Maxwell la endaweni. Bengisacela sishintshane ngeendawo. Hayi no, ngi right la ngikhona. Madad. Engizocela sivala amehlo noma sikopisa amakhanda. Mnini mandla wonke. Siyakumema njengoba sizoba nalomhlangano. Sicela ube nathi usiguide einqumeni esizoyithatha. Amen. Amen. Asikho isidingo sokuthi lo mhlangano uthathe eside isikhathi lesi. Wonke umuntu uliphethe ititle. Niyabona umhlaba ukaDoni. Ungwenya wandayisela amaphupho. Dlamini. Obaba kaDoni kwakumngani wami. Wangicela ukuthi ngimgadele lo mhlaba esejele. Uthe umeshona ejele. Ngakucinga Don but lutho. Wangicinga mina? No. Sorry. Uba wena. Awungazi? Uzongazi. Mina bengisazocela la kubhuti uDon ukuthi asixolele Nkosi yami. Sina sasingazi lutho sasithi sisengumhlaba. Cha, nami ngivumelana noLocal Maxwell. Hayi, nami ngiseconded. Bucks bese ngisekhondile nje. Hayi bo Mahewu, wena ufestile, mina ngase ngisekhonda. Niyaluzwa kodwa uvo lwami. Yeah, sikuzwile. Kodwa kube wongifuna ngempela uzongithola. Kanjani ngoba emva ukushona kababa wakho uma wakho nathutha naye. Noma ngabe kunjalo, awunayo imvume yokudesa umhlaba kababa silwane. Abantu base beqala bebeka imjondolo. Ngase ngibona ukuthi kumele ngenze something. Nganiza kwethu. Kusayimini ushare wale meeting. Yonke into fanele idlule kumina.
Uma nifuna ukukhuluma nobabili, kulungile, hambani nokhuluma ngale emfakweni. Don but siyazi ukuthi umhlaba owakini okababa bakho kodwa ubusuzosikipha like fast. Naba Plex angikuza uthini. Bengibuza ukuthi kumhlaba wakini ubuzosikipha yini khona manje? Anganenzela amalisi a12 months nerent. Kodwa kulo 12 months umuntu kufanele abethola indawo enje yokuhlala. Idilera isile madoda. Ithatheni. Don. Lamadoda umhlaba awuthenga ngemali ngwenya. Ngabe ungwenya yini azoyicontributor kuyo yonke lento? Hawu, kanti Dlamini ngakwenzani bhuti? Irent kuzoba u500. Ungwenya kodwa uzongikhokhela u6 months. Awungeke madoda. Okay. Uzongikhokhela u7 months. Hawu, wanyuka nkosana. Okay, u8 months. Hawu, Dlamini mfethu, ngicela ungikhulumele naye sibuyele ku6 months. Madoda, noba nizwileka. UDon uzonenzela ilizi yenyanga ezu12. Kodwa ke ungwenya uyena uzokhokha irent for inyanga ezu8. Mase ke niyanikhokhela ke lezi ezu4 inyanga esele. Ngabe ukhona osekondayo? Ngiyasekhonda. But amatayitela athi umhlaba okaDon. Bengisacela kodwa ukubona imap etshengisayo ukuthi isite kaDon ihamba ipheliphi. Wait a minute. Umjondolo wami awukho esayithini kaDon. Hawu, hayi. Kulungileke bye. Lachitheke ngale kwendaweni. Hawu. Mina umjondolo uphakathi la. Hawu, nami ngiphakathi. Madoda. Ngicabanga ukuthi umhlangano usuphelile. Uma ukuthi khona uDon adinga ukukhuluma ngamuntu ngamunye useyonibizela eceleni. Ngiyawuvala umhlangano. Madoda, asithi ngala kancane siyoxoxa. Mana Silwane. Uyamazi? Ubuza mina bhuti. Yebo ngamazi. Umazi indlelani? Ngiyamazi sasazana. Mana, iyaphi lembuzo? Kungenzeka ukuthi ubaba wami. Hayibo, mina uyithatha plonto. uRose ukutshela lonto le. Man, umntana kaRose kwenzakalani vele? Man. Wazalwa ngomuphi unyaka? Ngazalwa ngo-1991. Awu, Samari.